Umndeni wakwaDlamini Orlando West eSoweto uthi kwangena izigebengu ekhaya lazo zaphanga yonke into zibakhombe ngezibhamu. Kwafika igebengu ebusuku kwaze-31 kwi-Friday. Zafike zangena ejaradini igebengu zakhona zangena kumaroom okuqala zathathela abantu imali nama-phones. Bajikela emva ngalemva babahlangana nabanye abantu futhi bayenza the same thing, bangena emarumini abo bathatha imali. Kulesigameko sobugebengu kushone ilungu lomndeni lidutshulwa izigilamkhuba. Bathi makaphuma umshana wami atshebhe ukuthi umakoti wakhe uScreamer yini, bamdubula kanjalo umshana. Umshana samthatha samfaka emotweni samusa eBaragwanath. Kwathi the following day kwi-1 kulaba sifonela khona bathi siphuthume siye khona. Masiya khona wathola ukuthi umshana wami akasekho emhlabeni. Nakuba ekhona umsolo oboshiwe, kepha izakhamuzi lendawo zihlalele ovalweni insuku zonke. Owenhlangano elwisana nobugebengu endaweni uthi bakhathazekile ngokwanda kobugebengu. Crime is very rife here in our area. A lot of contact crime is taking place. Contact crime, it's whereby umuntu ubuye etshwaleni uhlangana nawe estradeni ubamba inkunzi. That's one of the example of contact crime. Okanye ubuya etshwaleni ufike endlini uthola umama uyamshaya, vice versa. Kuba iDV leyo, it's one of the contact crimes. But ke icrime eseyinkulu kakhulu esiyibona yenzakala kule insuku lezi ukungenelwa kwabantu ezindlini. Nanokubanjwa kwabantu ama-Uber into enjengalezo be-drive nabo around. Izakhamuzi zase-Orlando West zinxusa amaphoyisa ukuthi aqinise ezokuphepha kule ndawo.